Nina bendlula mithedla KWENDODAKAZI.1KZNTNEWS nazi indaba ze-1KZNTV nifundele uphilano kaCebekhulo kamzimba umntwana uyakhuleka sanibonani. Nazo kwizona ndaba esithi yizo ezihamba phambili namuhla. I-ANC Iyazethemba Ngesifundazwe abe-IFP baxolisile kumholi wabo kanti Lihlehlile losolwa ngokudlwengula indodakazi. Sanemukela kwindaba zethu ze-1KZNTV. Uhlalo we-ANC kulesifundazwe saKwaZulu-Natal usiboniso Duma uthi bakholwa ukuthi njengobuholi basazethemba ekutheni basazoqhubeka nokuphatha isifundazwe ngale kokuthi babambisane namanye amaqembu. Umthombeni ukusho lokho kwisidlo sasekuseni nabezindaba besibanjele eThekwini njengoba kade ke beqeda unyaka bangena kulobu buholi. Sihlalo siyabonga ngesikhathi sakho namhlanje nobuholi be-ANC kwisifundazwe KwaZulu-Natal belikade nesidlo sasekuseni nabezindaba njengoba niqeda unyaka nangena kulobu buholi emva kokukhethwa ngonyaka odlule ngoJulayi. Mhlambe kulosi sikhathi esiunyaka esenikusona izipho lezizinto eniqatsha ngazi ekutheni ikuyona inhlangano naseyikhundleni ezikahulumeni enikhona kuzona enincoma kuzona ukuthi nibona nisayibambe ngakho. Sibonga kakhulu sisiteboho sibingelele nakubabukeli bakho emakhaya. Sicabanga ukuthi kubalekile nje ukuthi ukhongolose ngoba uyinhlaka efanele ikhulume nabantu ngenxa ukuthi uma uyicabanga ukwakhiwa kwa ngo1912 ekadimela abantu so yona iphoqelekile ukuthi hlahlala izo account kubantu. Basiqeda unyaka se-office nje befana sizoveza ukuthi sizame kanjani ukulungisa ubudlelwano nezinhlaka ezithile njengendlunkulu nje. Sicabanga ukuthi ziningi indlela esesenzile ukuzobuyela endlunkulu ngoba ngesikhathi ama-election a2021 ekhona esethi asasondele eduze kahle kuNkulunkulu njengokhongolose kodwa uhulumeni sasikhona nebandla lamaNazaretha. Sicabanga ukuthi ke siyakwazi ukwahambela nibonile nje emgidini emkhulu yonyazi lezulu sibakhona sibonakala siukhongolose kwakunezikhalomeni yakhumbula ikhathi amacala ukuthi ukhongolose befuna uzoletha memorandum sabaleka bacela ukuthi kiwe eThekwini so sibuyele ke saxolisa into enjalo sathelana amanzi. Cabanga ukuthi inhle into yakhona kodwa kuyiqiniso nakhona ukuthi ahlukene nakhona amabandla ase-Nazareth ne-Baptist Church kodwa ke abaholi bethu uzobona nje kuzona zonke inhlaka bakhona so kodwa sicabanga ukuthi ke inkinga ekade ikhona ngesikhathi senkantolo kulabo but nakhona uzobona ukuthi khona abasebuholini bakwi-PC abakhonza kule inhlaka zonke uma ngabe so uyabheka so ngalo ndlela sinabo ubudlelwano and ke awufisi ukuthi uma kusekhona into ewumsindo ngoba ukhongolose bathembele kona abantu sifuna sizibambe kahle indaba zomuzi sizigade into zomsamo wabo. Sicabanga ukuthi usuku lethu namhlanje belikharacterize ukuthi sibheke ukuthi benzani omasipala sekubona njengeTheku nje. iTheku belinenkinga yamanzi lithenge ama-water tankers awu-50 ngomnyaka kakhongolose ukuthi alibuyele kubantu alikwazi ukubasevisa ngoba ngeke sikwazi uya kuma-election esingalungile kahle isimo. Sihambile ke sisuka nje ngenkomfeni sasesidevelopha iprogram ekuthiwa i-PC outreach program lesiyakhona eregionini sihlale phansi nemphakathi almost about 1,000 ngewadi. Siqale eTolomane eMnyayiza ku-Ugu district saye eHerigwald saye Zenga okuyiLembe district sahamba sana naseMoses Mabhida. Inhloso yethu nakhona ukuthi sifike silayele abantu mase sibuyisa uhulumeni ke ngoba siwe sigqoka amakhepisi kakhongolose mase fana buye uhulumeni sebuya ngama-programs ngenhlaka nje isikhathi lenyanga lesikuyona sohamba siye eMkhanya kude district ekuthiwa inokuhamba nyawo ngenyanga kaSeptember sihambela iMusadladla ekuyindawo yayikhincetshwayo. Inhloso yakhona yinye futhi nakhona ukuthi abe siyalandela undunankulu nethimba lakhe le-executive liyoresponda ukuthi abantu bakhala ngemigaqo abantu bakhala ngamathuba omsebenzi abantu bakhala ngeyibhedlela senzani-ke ukwenza lezo zinto suke sesiresponda. Siyabonga. Siyabonga sihlalo ngesikhathi sakho. Thank you. Sihlalo we-ANC kusona isifundazwe eKwaZulu-Natal usiboniso Duma bekade sikhulumisana naye njengoba kade kunesidlo sasekuseni bezochaza ngezinto asebezenzile kulesikhathi esiunyaka bekhona e-office. Kuteboho sibisi izindaba ze-1KZNTV uThana 261 ngeseThekwini. Asexolisile amalungu eqembu leNkatha Freedom Party abesayindeka incwadi abefuna ukuketula ngayo umengameli leli qembu uVelenkosi Nhlabisa. Lokhu kuzwakala ngesikhathi i-IFP ibize ke isithangamisa bezindaba besibanjele eThekwini KwaZulu-Natal namuhla. uHlabisa uthe kunamalungu amabili kulawe ngama-20 abesayindeke lencwadi ebizwa ngepetition ahoxile kwaphoqa ukuthi kiyekwe. Uthi ke lihlalile isigungu esiphezulu saleli qembu sabe sesithatha isinqumo sokuthi ke bazolisithathela ke izinyathelo lesisenzo. Umengameli weqembu le-IFP uVelenkosi Nhlabisa wethulele abezindaba impumela yomhlangano wesigungu esiphezulu saleli qembu lapho behlangene khona namalungu ama-20 abesayine incwadi ebihlose ukumketula. Angisho ke ukuthi emhlanganweni esibe nabo nawo izolo okokuqala okugqamile kube khona ababili
abawahoxisile ama-signature abo. Ngaleso sizathu kwase kusho ukuthi ke i-petition ayisayihlangabezi imigomo yokuba isayinwe ngabantu abangama-20. Kodwa ke nangaphezu kwalokho siqhubekile njengesigungu ukubalalela laba abali-18 ukuthi yini ebebekhala ngayo. Ekuxoxisaneni kwethu nabo bathe bebefisa ukuba kube khona umhlangano ozophuthula izingxoxo mayelana nodaba lobuso esizobusebenzisa ngonyaka ozayo uma sesiya okhethweni. Sibazisile-ke ukuthi lo daba sesaliphothula njengoba isigungu sikazwelonke sesaqeda ukuthi ubuso okuyibona esizokhankasa ngakho ngonyaka ozayo ubuso bomntwana kwaphindangene. Uhlabisa uveze ukuthi lamalungu adlulise ukuxolisa ngesenzo sawo. Izingxoxo ke zethu zibe zingxoxo ezakhayo kangangokuthi lamalunga aze afinyelela lapha adlulise khona ukuxolisa kwawo ngoba siwachazela ukuthi lesi sigatshana sokubhala i-petition sisetshenziswa uma niqale kumengameli weqembu nacela umhlangano kodwa awangavuma ukuba umhlangano ube khona futhi angabeki izathu ezizwakala ukuthi kungani umhlangano ube ungebe khona. Uma ke amalunga esecelile kumengameli weqembu umengameli weqembu awangavuma kuye kufanele kalandeleke lesi sigaba sokuba ke abhale i-petition kodwa awuqali kulesi sigaba se-petition ungazange uye kumengameli ukucela umhlangano. Yilapho ke lamalunga acele khona ukuba axolise ukuthi kube khona isigaba asijombayo edlulele kwisigaba se-petition engaqalanga kumengameli. Ngiyafisa ke ukuqinisekisa abantu baseNingizimu neAfrika ukuthi iqembu le-IFP libumbene. Uphinde wadlulisa amazwi okubonga ngokwesekwa njengoba umntwana wakwaphindangene elwela impilo yakhe esibhedlela. Egameni leqembu lenkatha yenkululeko sedlulise ukuthokoza kwethu kubo bonke abantu baseNingizimu neAfrika abathumela nsuku zonke imiyalezo ukufisela umntwana wakwaphindangene ukwelulama njengoba sazi sonke ukuthi usengasesibhedlela. Sibonga yonke imkhuleko abayenza nsuku zonke ukumnxusela ukuba alulame masinyane. Uhlabisa ugxeke labo abasola uqhekeko eqenjini le-IFP wathi yonke imizi inentuthu yakhona kepha bona abasebenza ngokuzikhandla ukugcina ubumbano. Ezindabeni ze-1KZNTV ngu-Ayanda Dube ngiseThekwini. Lihlehlisela umhlazi 15 kwephezulu icala likasopolitiki uSimanga Bhengu osola ngokunukubeza ngokocansi indodakazi yakhe neminyaka 5. Lokhu kwenzela ukuba inkantolo kuphenywe kahle kisisulu. Imeya kamasipala kwasemvoto uPhilani Mavundla uveza ukuthi lokhu kuyabenelisa njengoba ke kuchaza ukuba kumsolwa usazogcina ngaphakathi ekhindini. Aphinda agalela ngobuningi amalungu omphakathi asemdlovane ezokweseka umndeni wakaMthethwa ecaleni lokudlwengulwa kumntwana wabo neminyaka 5. Umeya wamasipala umvoti uPhilani Mavundla uthi kuyabajabulisa ukwazi ukuthi umsolwa akanikezwanga ushwele. Inkantolo namhlanje kuhlaliwe kodwa ke laselihlethiswa icala lahlethiselwa i-14 izathu salokho ukuthi kusafanele ku-interviewwe kahle umntwana bese kuyakwazi ukuthi udaba lubekwe ezithebeni zenkantolo. Lokho ke kusaseneliswa kwamanje ngoba udaba lebail ichaza ukuthi umbhema akakayitholi bail. Uqhube ngokuthi alibaphethe kahle lolu daba okuyisona sizathu esenza ukuba bezoveza uvo lwabo. Angikubeke kucace ukuthi alusiphethe nenhla neze lolu daba alusiphethe kahle ingakho siphuma siqeqala enkantolo sizozwakalisa ilaka lethu ukuze nalabo bazothatha izinqumo bazi ukuthi thina sithini noma bathatha izinqumo engaphusile kodwa bebazi ukuthi thina sithini njengomphakathi. Inyanga yabantu besifazane le
kufanele ngabe nje amadoda ayimisela ukuthi kube nomehluko noma ngabe siyazenzisa ikizenzisa kodwa besizenzisa unomphela ingabe sashintsha inyanga abantu besifazane le kufanele ngabe sikhombisa uthando kubona silikhombise futhi ngokweqiniso hayi ngoba sizenzisa kodwa izehlakalo ilokhu ziqhubekile ikhombisa ukuthi amadoda abukeke nendaba nawo kuphela awana ndaba nabantu besifazane kodwa ke futhi anendaba ngishiya ingane ezizalwa iwona amadoda ileso simo esisibona esisikhuzayo ke njengomkhandlo semvutho akusona isimo esemukelekile asisihle asisithandi asisiyekeni thina madoda khona manjalo uphinde waveza ukuba osopolitiki sebephenduka izilwane osopolitiki ezinye nje ilwane ongazi amagama azokufana sithi yini akuqali ke khona ngisho ngqongqoshe abadlwengule ingane siyakwazi lokho akuyona into enje nalombhema kade efuna ukuba yikhansele usopolitiki naye ubukeka enza into sekubukeka thina sopolitiki sidume ngayo nesivelele ngayo akuyona into enhle sikhuluma nje uzokhumbula ukuthi ngeke ngakhuluma udaba la kaDunguza lapha kaDunguza kunendoda yakasibisi eyadlwengula ingane encane no14 years iyaze yayimithisa ingane imkhuba yethu ke leyo thina bosopolitiki akulona ke into esingathi siyayiqhenya into imnandi koza kwethu laba bayenzayo sisho ke sithi cha hayibo eke sehlise phela sikwazi ukufika sithenjwe abantu ngamavoti abo basibize ngobaba basibize ngomhlonisho kube yibona futhi omhlonishwa laba abenza yonke into engasila Thobeka Dladla ezindabeni ze1KZN TV ngisemvoti Ake sithi shelele itoro nenabeselo sobuye sibuye nezinye zendaba Nisabukele zona indaba ze1KZN TV okuyizona indaba esithi yizo ezihamba phambili namuhla nazi. I-ANC Iyazethemba Ngesifundazwe abe-IFP baxolisile kumholi wabo kanti Lihlehlile losolwa ngokudlwengula indodakazi. Umndeni wakaThembane wothalo weThekwini KwaZulu-Natal uthi ufuna impendulo kumasipala iTheku ngemuva kwesigameko sokudutshula kubulawa indodana yabo ngamaphoyisa kamasipala ngaphandle kwesizathu. Usanele Thembane oneminyaka engama-24 yobudala udutshulwa wabulawa ngomgqibelo ebusuku emgwaqweni M4 ngaseDurban North kade bephuma kozijabuliso olwandle nabangani bakhe kanye nomzala wakhe. Ukwenzeka kwalesi sigameko kushiye ababesemotweni bekhungatheke imiqondo ngoba bethi namanje abalazi iphutha balenza okwazi kwaholela ekutheni badutshulwe. Qeda kwadlula nje lamaphoyisa u2 wayemla ngaphandle. Sesizwa ngama-gunshots. Hayi sitshela mhlawumbe ngadla sasitshela sishaya emoyeni inhlamba. Isikhathi sisaweza. Usanele ashone phansi. Sesinami ngiyamlandela. Sigobe naye undunga la eceleni agobe. Sema ngithi ngiyavuka. Ngathi ngibubhaka wami ogcwele igazi nokuchopho nokhula box. Bese ngiyamvusa ngithi magazi angavuki bese ngishaya iwindi lemoto la ngemuva. Awukoze angithi babe yitshe mhlawumbe sahappy sithi ayiqhubeke uhambe. Bese ngishaya la eceleni. Ngithi imani usanele udubulekile imi imoto. Bathe bephuma bonke emotweni ngathi usanele ngathi useshonile. Ongubaba kaMofi uthi ufuna bajeza benzi bobubi. Ngifisa nje laba abenze lokho kumntanami baphelele umsebenzi. Umthetho uthatha indawo yawo. Baphelele umsebenzi. Uphele nje umsebenzi. Akho bail angifuni kwabail nje ngabo. Kwabail nje uhulumeni ufana ngayikhuluma indaba yebail. Kufuneka nje abafake ekhindini bobabili naye lo omhlophe naye ngoba bathi laba babe nomfana wami owemhlophe nomunye omnyama kusho umuntu wakithi lo bobabili nje ngoba befanele bakhuzane mangabe kukhona wenza into eyiphutha abafundiswayo njengamaphoyisa ngoba ukuthusa umuntu uma ngabe imoto uyisola suspect ushaya phezulu nama ngilona iphoyisa kodwa ngazi ukuthi kunjalo nomshaya itime ayibaleka so bona indlela benza ngifisa nje ukuthi nje bahlale nje ekhindini bagugele khona no bail nje no bail. uThembani uthi ingane yakhe bekuwumuntu ongelona uhlupho nasemndenini. Umntanami inkosi ubeyihlalele endlini adlala iPlayStation avuka emsebenzini ube ingane ekuthi noma mhlambe ngimthethise into eronga into yenziwa omunye angaphenduli hlobo inkosi umuntu oyithulelayo nje sawubona unjani kuphela nase kuphuzeni futhi hayi mhlambe ubeyeshanje lokho kancane mangabe engali kodwa nje inkosi nje umuntu einganeni zami zizonke nokukhuluma akakhuluma uyayithulela nje entweni mhlamba ngithi mhlambe khona umxoxela into ethile angayithulela nje kuphela iminyaka engayisho kodwa mhlambe ngelinye ilanga mase ethothi nezinkulumo ezenza ukuthi kuvele leyo nto ayixoxela mhlambe bese ivesa hayi ngangizwile mina
ube umuntu nje oyithulele phansi. Owophiko le-IPD kuzolonke uRobbie Raburabu uthi lukhona uphenyo oluqhubekalayo ngecala lokubulala nelokuzama ukubulala kodwa basolwa ababili okungamaphoyisa kamasipala iTheku abengakaveli enkantolo. Kodebokho Sibisi wezindaba ze1KZNTV kuchannel 261 ngiseThekwini. Athukuthela kanunu abamalungu eqembu le-IFP ngaphansi kwamasipala semvoto maphakathini lekaMthaniya. La malungu abambeke imashi belibhekise emahhovisini lomkhandlu uzwakalisa izikhalazo zabo. Lokhu kulandela emva kuba kubuholi balomasipala buxosha amakhansela eNkatha Freedom Party njengoba bengayihlali kumhlangano. La malungu asekubeke kwacaca ukuthi awafuna ukubakela umkhandlu uholwe ngumeya uPhilani Mavundla. Azwakalisa ungenami amalungu omphakathi kwimashi ebibheke kumasipala umvoti. La malungu adalela ukuba umeya walomkhandlu usephendulele lo masipala indawo yokudlala. Esizocela ukuthi ake sisuselwe ubaba Mavundla benomfundo. Abawuphethe kahle umkhandlu, bawuphethe ngathi isiphaza sabo. Abenzi kahle abalalela abanye amakhansela, benza nje yonke into engaqondakali nesingawazi thina umkhandlu usebenza ngalendlela. Kanti baqhubeka ngokuthi lo mkhandlu uvalela abantu amathuba omsebenzi. Inganeseki izinto ezenzeka ngoMavundla umeya walomkhandlu elokho engenile asihambisani nomphakathi wasemvoto. Okuningi nje engizenga kusho okumalandana ukuthi uxosha abantu emkhandluni mhlawumbe bangaphezulu ka-50 manje asebexoshile ubaxosha ngokungemthetho ubaxosha ngenxa ukuthi abayiyona i-ABC le yakhe. Lokho siwumphakathi asivumelani nakho ngoba umuntu uma exoshwa kufanele ebe necala kodwa ngeke ukuthi abantu abangaphezulu ka-50 abanamacala. Omunye amalungu omphakathi uphawule ngomshado phakathi kweqembu le-ABC kanye ne-ANC. Akona umshado lo ophakathi kwe-ANC ne-ABC. I-ABC iphathele yodwa umkhandla uphethe ne-ANC. Igama ukuthi uphethe ne-ANC. I-ABC umkhandla iphathele yodwa hayi ne-ANC. Uphinde waveza ukuthi umeya wasemvoti akekho kubumbano abanalo njengomphakathi wasemvoti. Imashi akuyona eNkatha, akuyona e-ANC, akuyona yani eyabahlali basemvoti. Yes. Lana emvoti sesaba nobumbano ukuthi asafuni ukuphindela emvoti kuba nomuntu okhalayo okhalisa ukuthi akenisele ngemvoti. Namhlanje ngakho sihlangela isubumbano semvoti ngoba siyabona ukuthi umfowethu lona uyimeya uMavundla akekho kulelo bumbano lwethu lasemvoti. Sesiyacela ukuthi hayi ongcono besikhiphelene besingethola umuntu ozokwazi ukuthi abantu basemvoti bayahlupheka naye ngelo bumbano lwethu. Kanti usihlalo wale mashi uSibongiseni Shange uthi bafisa ukushintshelwa umeya walomasipala. Sinika u7 days ukuthi kube nomkhandlu wakhe ephendula impendulo zethu. Uma u7 days uphela engasinikeza impendulo siyawuvala umkhandlu esibathulele kona ukuthi sizovala umkhandlu uma kwenzeka u7 days uphela singaphendulile. Futhi esifisa njengamanje ukuthi adilizwe uMavundla. Sifuna ukuthi aphume kube ngumeya simdingi ngoba esikhathini esincane esiphethe sekonakele izinto eziningi udayiswe imoto lezi ekade ehamba abahlonishwa abaphumile sekuthengwe ezinye zamamiliyoni ozibuza ukuthi le mali le ibingeke iyosiza umphakathi le mali yamamiliyoni angaka okuthiwa isiyothenga ezinye imoto zabo manje futhi uvale imali isabelo samakhosi lesicelo umkhandlu odlule usithola ukuthi usivalile uvale ama-voucher anikezwa abantu ukusiza abantu abakhwephu uma beshonelwe nomshini oyophuma kumkhandluni yosiza ukumba amathunga usekuvalena ukuthi akhona amadoda konke lokho ukuhlumeza umphakathi soqala kanjani-ke nomuntu ohlumeza umphakathi ngoba phela umuntu ohluleka ukucabangela umuntu oshonelwe engaphinda acabangele bani lo muntu akakumele-ke ahole abantu ngoba phela umkhandlu wakhiwa ukuthi abantu bavota ukuthi kube khona umkhandlu wamakhansela ozothatha iy'nqumo mase ithathwa umuntu oyedwa akusekho emthethweni simelene nalokho-ke nje umsakazi ukuthi okwenzeka emvoti manje sakuvuma. Khona manjalo imeya lomasipala uPhilani Mavundla ukubeke kwacaca ukuthi akazimisela ukwehla esikhundleni ngokungemthetho. Cha ngicela ukusho nje izwe lazi angeke ngize ngehle esikhundleni. Indlela yokukhipha umuntu esikhundleni ukuthi kube nemotion efakwe emkhandlweni kube ne-vote of no confidence ephasiswe iningi. Asikwazi ukuthi abantu abafuna ukuphumela esikhundleni njengamanje banikwa ithuba ngomhla ka-21
kuJune ukuthi bakhethe imeya decide ukuthi baphume baduba umhlangano walk out sasala ke saqhubeka sakhethwa kodwa ke mabefaka emoshini so besilindele ngwajwayele amamoshini asangikhipha aze abamabili kanti uzichithile izinsolo zokuba kunezigidi zamarandi ezangena ebhangi lakhe engabinike nayi imali singathatha imali yomkhandlo ngiyolungisa eMavundla Square mawungena namanje eMavundla Square uzobona ukuthi kwi-first world facility ngale ukuthi second phase ngaphezulu ongekenziwe nakhona kuziwenze phela forever nama-tenant azongena lapho ngale kwalokho ngizongixolela Zulu angilambile hayi nenyama ngiyithenge esitolo ngifuyile nje ngiyahlaba mawukuthi ngifuna isopho cha angilambile Thobeka ezindabeni ze1KZN TV ngisemvoti Ngqongqoshe umnyango wezokuhlaliswa kwabantu KwaZulu-Natal uSipho KK Nkosi uthi njengohulumeni kangeke bakuvumele ukuthi abantu bazingenele indlela esezakhiwe ngendlela engekho emthethweni ngoba kusukela ukhona kuhlelo olusemthethweni lokufakwa kwabantu kuzona. UDlangamandla usho lokho ngesikhathi enomhlangano namalungu omphakathi waseWentworth eThekwini kulandela umbango wezindlu khona kule ndawo. Ukuzingenela ezindlini zikahulumeni kwabahlali base-Osterville eWentworth kwenze uhulumeni wabiza-ke umhlangano ophuthumayo ukuzoxazulula lenkinga. Uhulumeni wakwaZulu-Natal ulungisa ama-flat la alokhu akhiwa ngama-60s. Manje uhulumeni usefuna ukuthi sibanike lama-flat abelonge kubona. Kodwa ke manje asikwazi ukwenza lokho ama-flat engalungisiwe. I-process ke siyiqalile from 2015 and then ineyinkinganyana lapha nalapha ngifikile ngesonto elidlule ngathembisa ukuthi ngizobuya kumphakathi ngoba kukhona abangene ngokungemthetho eindaweni ukuthi laba abantu esibalungisela ama-flat bazohlala khona sisebhizi swalungisa kwase kusuka ke nje abantu abathile bazongena la ngafika ke sabatshela ukuthi sicela baphume kulama flat la. Unkosi uthi-ke bayazazi izinkinga zokushoda kwezindlu kodwa ke ngeke bavuma abantu benze izinto eziphambene nemigomo kahulumeni. So uhulumeni ke ntokazi olalelayo and then sizobalalela bese siyabaphendula futhi and masibaphendula sobaphendula ngezinto ezizokwenzeka hayi izinto engeke zenzeke. Laba abayingenelile bangena endaweni zabantu abafanele baphume emaflatini alungiswayo. Bakhala ngokuthi baminyene abanazo indawo zokuhlala kuminyene kakhulu emaflatini of which siyakwazi vese kukanjalo nje into ke sizoyenza sizobalalela bese ke siqhamuka nokuthi indlela yaphambili yiyo. Kanti ke kupheleke umhlangano ngesivumelwano esithi bazophuma abangenile bese ke kufakwa abantu abafanele. Udaba ke lihlanganiswe intatheli ye1KZN TV eseThekwini uDebe Hospice wethulo samngeliswe Nqulunga eRichards Bay. Ake siphinde sithi ishelele etolo nenebesilo sobuye sibuye nezinye zindaba. Asibonge siphinde sinamukele nisabukele zona indaba ze1KZN TV nazo ke zona indaba esithi yizo ezihamba phambili namuhla. I-ANC Iyazethemba Ngesifundazwe abe-IFP baxolisile kumholi wabo kanti Lihlehlile losolwa ngokudlwengula indodakazi. Ake sibheke engosini yezomnotho. Iranda kuleli bizo 18.81 cents kuyidola laseMelika bengu 23.99 cents kuponda yaseBrithani libe ngu 20.65 cents maqhathaniswa ne-euro yase-Europe. Intengo yegolide yonime $1,932 1 cent ounce uthi intengo yalongahluziwe bengu $85.34 umphongolo. Ake sibheke engosini yezemidlalo. Umgadli weqembu lesizwe lebhola labesifazane banyana uJermaine Sephosini uthi leli qembu lifanele ukuhlonisha kakhulu futhi liphathwa ngendlela enobulungiswa ngenxa lokho eselikuzuzile. Ibanyana idleke isicoco seWomen's Africa Cup of Nations okokuqala nqa ngonyaka oyedlule futhi yazibekisela indawo kwesibili kwimqhudelwano wendebe yomhlaba. Uhambo lwabo lwesibili kwindebe yomhlaba eqhubekayo eAustralia kanye naseNew Zealand luphele ngesikhathi kishaya eNetherlands ngamagoli 2-0 ngosuku langesonto. Lo mdlalo uthi ke bawuqophile umlando ngoba yiqembu lokuqala lesizwe lakuleli ukudlula ke esigabeni samaqoqo umqhudelwano wendebe yomhlaba yebhola lenyawo. Ake sibheke nasisimo sezulu esingalindeleka.
Iyanini abakaqamba lankomo zilahlekile zodliwa umdlebe kwasoshangane kwamzimba umntwana nethimba lonke le indaba sithi khumu kuze kube ngokuzayo.